Asithi so ncane uyathanda Sithandaze Baba uNkulunkulu onobuso uNkulunkulu onothando shebonyela nyaka lezulu silapha emndenini wasemsekeni simema wena shebonyela nyaka lezulu ube khona Nkosi phakathi kwethu kulo mfundisi wakho usishiye namhlanje uza kuwe la uzombeka khona siyacela ke okuzobe siyabonga icishe ke wonke ke umuntu manje useyabona ukuthi ushubele kangakanani kucacela noma ubani ke ukuthi uhambile umfundisi oke ngihamba yamba ngedwa oke ngihamba yamba ngedwa Otini esosi ogengihamba ngingedwa esotini esosi nginikele
Kachafete. Oh, nginikele. Esos mi. Asotopi. Kachafete. Sekubonakala abangcwele abashumayeli lapha emuva sekeyicacela sekufika abapristi abathi gudlu abashumayeli vele sisebenza sime ngeenyawo ukuze abavangeli nabafundisi bangene endaweni yabo thina sigade umzi kaNkulunkulu. Amen. Sekuyiyo leyo ndawo bafana bakithi ayithi into esingayenza sekufika abadala kunathi abashumayeli bazothi gudlu ngoba vele sijwayele lento. Yeah. Yabonga ke asemukeleke uDeputy Mayor okhona phakathi kwethu bakushobethe osesikhaleni sobushumayeli naye ngazi kanjani kodwa ke usefikile weqembu leKata Freedom Party siyamikelela bakushobethe egameni lomkhandlu masipala abagcotha bangayisweli indawo yokuhlala bafowethu thina sibakumgqonyama kwamanje bengayitholi indawo yokuhlala abakhokheli baningi ngendlela esimanga kuyacaca ukuthi khona bazohlehla beye emuva sesiyaqala ke sesiyaqala ngokusiphithiphithi sesithi ukwehla kancane. Mfundisi wenkosi ngiyakubingelela Mnguni umalume mina ofikayo osihlala abafundisi kwaZulu nabafundisi awukhona nobhala wami ubaba uJele unobhala kaZulu okhona phakathi kwethu ukhona ke no TQ olapha ngaphandle ikhumbula ke ongusihlalo futhi kaZulu okhona phakathi kwethu siyabingelela abaphathi bethu ngingumshumayeli Sithole gugulethu kodwa ke lamadoda lendoda elelana namhlanje yayingibiza ngogugula befundisi beno N2 ngakho ke akuzi ukuthi ungahamba lapha abafundisi bami bese ningibiza ngogugulethu nje kuphela ninganiphoqa ukuthi nithi gugula befundisi until ozosivulela ke umkhuleko ubaba wethu umgazi osivulelayo aphinda akhalele uNkulunkulu ngozakwabo ohambile emhlabeni bese kuba ukhulumela izihambeli umshumayeli wenkosi ubaba uMdletshe wasekushiseni ukhulumela umndeni kaMdletshe umvangeli wenkosi wasethandaza ukhulumela bakaCebekhulu umshumayeli uCebekhulu ukhulumela bakaMthiyane uRev Mthiyane ukhulumela abakhwanazi umkhulu hey leli gama lelibhalwe ngempela leli gama leli kodwa khona ngiyamazi othi mayenyakaza kuchaza ihlele ukhulumela umama Mashange ukhulumela makoti basemdletsheni abakanginiki kodwa lakhe umsindo wakhe is 100% my brr uyashaya bhuti ukhulumela amadodana uZipho ngiyacela ukuba la okwamanje isikhathi ke sesishayile bafowethu isikhathi sesincane akubukeki umndeni usulwa nathi ngiyacela ke ngayo yonke indlela akuyona irally le sanjelwe nje umfundisi wethu siyasa kuzovotwa by the way kodwa thina sanjelwe umfundisi wethu u2 minutes nje muhle 3 minutes muhle senzele ukuthi singene sonke mashinyane ukuze intando kaNkulunkulu yenzeke phezulu komzimba umfundisi oseye uShembe wambiza ayibonga inkosi. Ngabe ngiyacela ukuthi singadani singabi isikhathi eside sizovuleka futhi la sizongena eBrazil la sizovuleka la sizocaca nje sizohlakazeka so ngicela ukunikeza umfundisi wenkosi hawu good man hawu akekho la khona ubhobho kula awusubuye already cela ukunikeza umfundisi wenkosi umkasi
umthandazo ngizothandaza ngicela siguqe esiguqayo amen. uNkulunkulu onamandla wonke shembo ingcwele nyazi lezulu nangu umntwana wakho sesenza inkonzo yakhe yokugcina umfundisi wakho sicela umemukele umbheke shembe ahamba endleleni emfanele enhle ezongena shembe kuwena nasemndenini ushiye Nkosi abantwana bakho abaningi ubenza umsebenzi wakho sicela Nkosi ubheke konke okuhle akwenzile ungakubhekisha Nkosi ukubumkeze akhanya afanele ungena ezulwini lakho umusa nangothando ukuze uphakade amen. Ngibingelele kuwe mphathi ohlelo ngibingelele ngoNdunankulu nabakhona bonke abaseyikundleni ngibingelele bagcotshwa abafundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli nababandla wonke ngibingelele umndeni wasemdletsheni ngibingelele umndeni waCebekhulu umndeni waMkhwanazi umndeni waMthiyane la kufanele kulungiswe khona akuholwe abantu ukuze baboniswe banikeze umthetho beyongena ezulwini lonyazi lwezulu amen. Sithi ke akwehlile ungehli kithi sonke ngoba akekho ungalimele njengoba sihlangene la ingoba silimele sidabukile kodwa ke uNkulunkulu uyazi ukuthi inhliziyo no buhlungu ukwedlulisa kanjani umuntu nomuntu kuyobuye kwedlule ngesikhathi unyazi lwezulu lusinikeza intobeko enhlizweni zethu ithemdenini Dudu libambelele emazwini nasenkokhelweni kamfundisi uMdletshe sonke asibambelele lapho lokho okuhle bekushiya emathempelini noma emhlanganweni mayinikezwe ithuba ukuba asikhokhele sikukhumbule sihambe ngakho sithathe wonke okuhle simqhube ngakho aze yongena ezulwini amen. Yilokho bantwana baNkosi sibuyisela kuwe mphathi ohlelo inkosi ibusise ngizwile Amen. Mfundisi Nkosi siyabonga mkazi kuyasho ukuthi uthisha omkhulu shaka imfishane awululi kade angisho ukuthi mawulula kade uyentisha omkhulu ngicoma nje wena mkazi siyabonga mfundisi wethu cela ke manje ukuthatha umshumayeli ubaba umfundisi wasekushiseni Msindazwe akudle lo mbhobho ukuthi mina ngifuna ngabulapha isiphuwa men uphi kanti ayi Jobe bafundisa abavangeli abakhokheli abashumayeli nabo bonke bathenga ithambo likaBaba bamdletshe sheni ngiyabingelela egameni leNkosi uNyazi amen. Cha bangcwele bamfakile nje ihlelo lasemdletsheni sikusize ngomne wethu
ukuba khona kwenu ukwemukeleni kwethu nina sinethemba lokuthi sizokwakheka siyasithuthuzekile. Amen. Siyanemukela abangcwele nonke uthile negameni lomnewethu senikhona. Kukhona abangazi ukuthi kwenzakala yini kanjani, baqala ukumbona ngayo ubhuti uJanuary. Khona leli gcwane lifikile leli elishayela libhuqele nje kubantu. Uma limphetheke igcwele litholakala noma kanjani. Ukugwabuka kwenyonga suke kushoda kwamanzi enyongeni. Igcwane ngathi mangixoxa no mphathi wamanesi ilapha ngezansi kwebele isakhelo similo salo la khona. Amanyonga oqala ama-joint kumuntu, amanyonga aseduze. Wona amaphuzo okuqala wona alimazo ungomana umnewethu. Amen. Thina ke egameni labadlete silimele ngoba ube ubaba wethu yize bewumnewethu, kodwa yena baba wethu besesele ngomdala kuthina abadlete endlini kaNduna. Amen. Ngaleyo ndlela ke silimela kasekho hambela abadlete emhlanganweni yobahlalela abalele uthulini nakuthina abaphilayo. Maningi amazwi umondisi osibusisele emzweni. Izindlamafa zonke zimenyiwe, aziyongena ngosini masango mawe ila uteo ayebose inamada. Ngibingelele ekuthendeni ukuthula akube nathi sonke la egameni lonyazi lwezulu. Amen. Amen. Ithi likhuluma ngikhulumela umndeni womnewethu lona ke uMandla kayise Richard Kakhambi kaJohannes ukhambi kaNduna uNduna kaNzanga Nzanga noMakhwele uZanga Mkhuhlane umkhuhlane kaNtamlemidwa Tamlemidwa kaMsushwana umsushwana kaMpusi uMpusi kaMnomo Mnomo kaMdletshe. Lapho kusuka khona lesi sizwe akukude kakhulu lapho esisuka khona. Awufuneki abathethwa bese beyakutonika lokuthi sisukaphi. Awukuzosixabanisa. Singabadletshe nje. Singamakhosi futhi. Bathi ke ngicela ukutshela nje bakhozi benkosi ukuthi besizazi singamakhosi thina ngokwasebukhosini, kodwa sekuvelile kwasobala ukuthi kuhambe inkosi. Khona nje otshelwe nje direct ukuthi kuhambe inkosi eMdletsheni. Abanye ke bazogijima bebhekele phezulu ezibayeni, kanti cha inkosi ehambile yangalapho shothi. Bathi ke abanye kuhambe ingilosi. Silimeleke umzwa kwethu noma emuzi kaMkhwanazi abanikazi bomhlabathi. Kulimala kwethu kube kuningi nje umnewethu omunye umfowethu naye wami seke washo. Wathi ube ubaba aphinde abe umnewethu. Sesisele naye ke ikhona ke ikhwangkhwangu la eMdletsheni.
igama lithi siqhwanqhwangu lisho nje umuntu othanda ukulwa. Balonethe besinabo sebehambile abanye bebenjalo. Kodwa bonke bebehlonipha yena lo hambile oyena obesikhuza. Kade esiningi uyena obekhuza. Usiphathile ke lo mfundisi bakwethu njengoba ke washo omunye ebusuku. Wathi waba wokuqala endleleni ukuthatha incwadi license. Uthe seyithathile wahamba wayeThekwini. Salandela u6 wezinsizwa zonke salandela yena safika saba u6 eThekwini. Bayazi abanye sihlala kwamashu sihlala endaweni eyodwa. Khona isizwe lapho yasiphekela amatabunga kamnandi mhlawumbe wasethandaza kuthiwa mbongo encube igama lakhe. Yena wapheka amatabunga amnandi nakuba wayefaka kakhulu amafutha. Kodwa ayemnandi amatabunga. Kusho ukuthi yini into emnandi amatabunga? Besino professor ke lapha khona umne wethu bayamaza abanye obeyintanga ncamashi nobhuti lomfundisi kwakuthiwa uJesus. uJesus ke wayebuzwa nje uhle ngena nje umukweni namhlanje anyanisa ufaka. Iphuma njengakakuhle. Ube njalo nje benamakhala njalo uJesus. Siumndeni ke banjalo kwethu omkhulu kakhulu. Ngendlela exakile umndeni esinawo. Ngithi ke badletshe sengathithi uthando lomfundisi umle wethu lungasingena sonke sizalo kabusha sibe njengaye. Ngiyayikhulekela nje ukuthi ake sibumbane kabusha ukuhamba kwakhe kuke kusakhe kusibumbe sibe ngabadletshe. Hayi umdletsheni sibe ngabadletshe amakhosi angempela. Angingathi isikhathi ke ngoba vele khona manje mina njengoba sengimbhala umphathi ohlelo mase kulunge ngale kanti isikhathi edliwe yimi. Kodwa ke ngisidla kahle ngoba ngiphethe ikhundla embili ngembangeni esontweni kanti ngapha futhi ngiyimkhulu ngiyinkosi. Ngiyabonga kakhulu umphathi ohlelo angibuyisele intambo kuwe. Asithokoze msindazwe sibonge vakelwe inkosi Nkosi Thixo uno musa yamukela abantu ubabo ehamba dala elokunikeza wena sikhangane bewukhona siguqe phambi kwezilamazi uNkulunkulu wethu wamaNazaretha siyobika umsindazo uNkulunkulu ehamba 30 minutes. Ayisiyakhumbula inhliziyo yami ukuthi konje sobika umuntu ongekho isayomfuna indlondlo yomusa. Bewukhona umfundisi wenkosi ufakazi walezi ndawo. Hey angudedele baba. Musa WamaNazaretha
ngibonge mphathi wohlelo. Ngibonge ukuba bekhona kuleli suku lanamhlanje olukhulu kangaka. Njengoba esho nje umshumari ngikhona. Bengisemhlanganweni sebefika bezobika umfundisi. Ngizokhuluma ke mina ngakhuluma ngasokushonilanga ngoba kude kakhulu. Kodwa nje ngizokhuluma nje umncane ofishane njengomuntu okunohlelo phethe uhlelo kukhutshwa ngohlelo. Angizokhuluma njengomuntu osephethe inkonzo. Ngizokhuluma nje lawo mazwi amabili amathathu bese ngiyama. Umfundisi uMdletshe lo sihlangane ngaye lapha abantwana bakaNkulunkulu. Sisuka kuthi kakhulu mina naye siyazana kakhulu. Abanye bazothi sazana mhlawumbe wathatha indodakazi yami ngikanisilekela kwaMdletshe indodakazi yami eyashadela la ekhaya ngazoyishadisa la ekhaya ngumkhwenje mina lambuye bamkhwenyana futhi ngithathileke mina kwaMdletshe sekubuye ngiphinda ngithatha kwaMdletshe nje uMdletshe wasethatha-ke indodakazi yami. UMdletshe lona ngiqale ukubonana naye ngo-1965. Sazana nje kakhulu ngo-65 esiseThekwini. Sahlala ndawonye ukwakhuluma lapho umfowabelekani uSibaba sihlala ndawonye. Njengoba babehlala nomkhwenyana uCebekhulu bendawonye base beletha kumkhwe wabo ukuthi azohlala la asehlala khona. Ukuthi noma sesikhuluma ngithi ufanele ngiphekele njalo nese kumkhwe wenu. Ngoba uCebekhulu wathathe kithi indodakazi yami nalo. Kuthe noma seyocela le ngane le yami saqabana ngoba ngangazi lutho. Noma-ke ngadike ukutshelwa phela. Ngakho-ke qala utshela ubaba wengane ukuthi njalo uzothatha ingane yakho. Kodwa saqabana ukuthi nawe uhlala nani la? Kanti ngikhupha konke ngibone ngoba nihamba nodwa ningahambi nabo. Ngihlangane nodwa senoko sengibona usukuya selokhu umbuku ubhekanele nje kanti wena usucela ingane yami. Ngathetha impela kakhulu kabi. Indodakazi-ke wavele wabaleka nje wangicashela wafuna ukumbona. Phoke manje into isuke idalekile abantwana bakaNkulunkulu ngiqonde nje ukuthi sihlale kakhulu imoto le ukushayela imoto ngafundiswa uye mina uMdletshe. UMdletshe lo uyena wangikhombisa imoto athimanga la ngisebenza khona afike ngo-1 nje mase ku-1 afike uMdletshe azongithatha ngemoto leyo ayisebenza ngayo ukuthi imoto ngithi ngiyaphuma nje isimila emnyango sezophuma ngene emotweni abuye ngapha ngihlale emva kwesiteleki edolobheni lapha eThekwini. Yithi noma yini bayabuyisa zokungibeka. Nami kuthe uma sengingapha sengisemabhasini ke mina manje imina engangifundisa ngipractice ngebhasi uMdletshe. Sekuyimi manje sengifundisa yena ukuthi cha uzohamba kanje Mdletshe uwenze kanje uwenze kanje. Isikhathi ngihamba la kwaMpunyoni ngeke ngashayela leyo bhasi kuphuma ngale eNkolokotho. Yeah. Angishayela ibhasi ngihlala eNkolokotho khona umuzo kwaMthiyano lapha eDibase khona isikolo okuthiwa kuseDibase ngapha. Ngihlala lapho. Umdletshe-ke bese sisuka la eyimi le eMtuba. Mase sizophuma lo imali phuma ibhasi ukuthi imali phuma nje lithi bese ngimnikeza ibhasi indaba ibambe Mdletshe. Yise ngibuya ngapha nanti lo wena iNkolokotho ukuthi ngiyofika la. Eyisho ukuthi sisuka kudeke noMdletshe kakhulu. Uthe thatha ingane yami. Sihlala sindawonye vele kakhulu kabi. Enhlizweni yami-ke ngeke kuphele kahle ngokuthi uMdletshe umuntu benjengom kwingane yami futhi kodwa kubuye ngathi umfowethu. Ngale ukuthi sihlangana evangelini leli sikulona njengoba la enkonzweni yabaShembe. Singabokuzalwa-ke khona asiphendukanga. uMdletshe akaphendukanga nami futhi angiphendukanga sazalelwa khona lapho sizalwa nje kuthiwa Shembe. Sazi lokho saqhubeka nje banze ngiguqa nje manje segugile. Saba into enjalo engisho ukuthi-ke uMdletshe sisuka kude kakhulu naye. Umkhwenyana nje futhi-ke nganginenhlahle. Akho sikweletu abanaso kungathi namhlanje ngoba sesithe bese ngitshela kwakusela inkomo kwakuwukuthi cha.
akukho lutho nje wenza kahle yonke ngomthiyana. Kulisuku ke ma sekushiwa umuntu ebephilisana naye especially sizihlobo ngoba phela ethatha ingane yami nje uhlobo okukhulu lokho. Bese sijwayelene kakhulu ke bazibonke ke abafowabo nalabo sebehambile uNkulunkulu sebathathile ngoba sekubhujiwe kakhulu lawa mthetho. Ya sebehambe kakhulu abantwana abawamthethe kodwa uNkulunkulu owazi ukuthi kwenzakalani bayacelela nje ukuthi kuphela nje kwanje naye lapha namhlanje simphelekezela ukuthi indlela mayile yihle ibe mhlophe abuye kahle ekhaya ingane zakhe kwenzeka izinto lapho bengaqondile khona abatshela abantwana uqondisana la yilokho nje ngufisa sakho akukho okuningi mphathi wohlelo ngiyabonga mfowethu sengikhulumile lokho bonga lakho nje inkosi busisa amazwi akho. Amen. Mfundisi Mthiyane siyabonga ke sikhangane ashiyela nje mfundisi uMbhobho siyabonga kakhulu sokhulumile baba nokuthi umfundisi uthatha ingane yakho wena umfundisa nebhasi siyakuthola lokho siyadwebela lapha mfundisi ke umuntu olungile Nkosi yami bengijwayeleke ukuhamba naye siye emathempelini afike ke athi umfundisi gugulethu wena uzoshumayela uyazi myeni wenza shumayela wena gugulethu ebese kuthi kuhamba vangeli uzoza kimi ngoba ngumfundisi shumayele Nkosi yami ngibone ke yangena lapha kumyeni yazi indodla upumyeni athi mina hayi namhlanje odathi uzonginika namhlanje hayi wathi nje ayithathe gugulethu ngayithulule esikhwameni ngathi wangiphinda ungenza kuseno N2 so ke ikhetha nje belungile bandla kwezinye izinto hayi ngasemalini laphuma ulaze lashona namuhla Nkosi ake laphuma ulaze lashona namuhla Nkosi ngicela ukubiza ndawonye umndeni sizazovula lapha yakho indawo isazovuleka lapha eduze kwakho lapho umsindazo isazovuleka ngoba umfundisi siyamaze eshalela igama kusazovuleka lapha yana sithi wayethi ngonyawo yabo wena omaziye emgidini kusazovuleka lapha noma lume futhi ukhona sizazosho futhi ukuthi basinda ngokuphephisa kuzokwenzeka nje sicela ke umndeni manje uzovumelana futhi nawo muningi umndeni obhalwe la iqiniso lithi singakhuluma lize lishona ilanga kodwa umfundisi ngeke asavuka so ke the best practice ukuthi abanye bacompromise ukukhuluma ukuze indoda endala iyolala kwabheka bezana second kukhona abantu ofanele athi vele lokho zokukhuluma nami bengizosho khona bese beyavumelana ukuthi ngeke sikhulume sonke kubhaliwe la ukuthi khona ukhulumela uAnti khona ukhulumela umzala khona ukhulumela malume khona ukhulumela udadewethu ngomakoti bonke babhaliwe kodwa iqiniso sonke sizothi sifelwe yinto yethu angithi so khona kufanele bavume ukuthi ngeke sikhulume sonke kukhona ke okhulumela omama uMashange bese kuba khona okhulumela umakoti kube khona okhulumela amadodana ukuzipho ukhulumela uAnti okuthelile okhulumela ingane zamantombazane okuwumpume lezi abafana futhi nazo isazokhunyunyela so kwenzela ukuthi alihlabe lelizwe ngishona second abeze nje bonke it's fine ningenza nonke kodwa vumelana nini ukuthi hayi ayikho into esengayenza manje uyeza zipi mama Mashange ukhona nakhe how good man mnike phela mama Mashange ngizokudemote baba very soon before elections I will relegate you
Baningi kanje kuba nzima ungcono nje makuthiwa ngisikhulumela ngedwa ngale ngiyazixoxela bantwana bakaShembe akekho ongazi akekho ongaboni ukuthi silimele singomakoti bakuleli ikhaya lokho safika phakathi komzi kaMdletshe asikaze sibone ubhuti esinyokubalele ubhuti into enkulu ebeyiyona ubungeke umthole engena la sikhona ezosilingelela ngenxa yokuthi bekumuntu obenamahlonje ebheke phansi uthe kuhamba kwesikhathi ekugcineni kwaze kwaba umama Mthiyane othi hawu kanti silingelelwa nini ngalelo langa kusho ukuthi lokho kwangena kuyena bese ethi mayefika ke emahlangene athi nango loyo ongabingeleli sihleke ke lokho besuke sekushe namahlaya nokuhlekisa kodwa ayakuqonda athi uyakubingelela ngenxa yokuthi bekumuntu onamahlonje okubhekana nomakoti bakuleli igceke bengayena umuntu obesiqinela ngakho nkosiyami noma unenkinga ubukwazi ukukhuluma nobhuti akweluleke futhi ukuthi mawuza kuye ubhuti akweluleke njengomntwana wakhe siyacela ke bantu bakaNkuluNkulu nisikhulekise nani lapho nikhona emadokodweni nasemathempelini ngoba siyabona siyaqotheka siyaphela sisala sodwa phakathi kwaleli ikhaya elingaka akazi ke abantwana baphatha kanjani masuwedwa phakathi komuzi ngoba ke kube ngcono makusenobaba ekhaya na ubeke kubaba umakhulu ngakukhulu sicela nje ukuthi uNkulunkulu kaShembe sibophe phakathi komuzi ngiyabacelela ke nosisi bami ukuthi osiyami bahlale kahle njengoba kade behleli lezi ingane zakwethu beyihleli into esingayihleli thina kasihleli khona lezi ingane zimbili zigane umuntu oyedwa intombi kaMthiyane nekaMkhwanazi eyakaMkhwanazi yafika namathela kumaMthiyane yahlala emva kwakhe ubhuti wathi ngithi la phakathi kwenu phekani la nathi ibhodwe nobabili nathi ikhishi akekho ozoyiphekela endlini yakhe ubhuti lonto ayenzile ngithi mangiyibheka ngibona ukuthi ungenye indoda ngoba izwi lakho mfazi akalilalelana ngoba ngiyazi ukuthi mawunaye endlini ubusho ukuthi hawu mina Nkosi yami yazi kube ngipheka ngedwa ngabe ngezuka no2
kodwa lokho akakubalalelanga. Isibonelo esikhulu asishile phakathi kwaleli khaya ukuthi omama bakwakhe baze ukuphumile wahamba emhlabeni namhlanje basahlala endlini eyodwa. Bapheka ibhodwe elilodwa. Sawuthi mawungekho babukana bodwa ukuthi usawuthi awukho ukuthi bazokwenza njani. Hayi kukho ukuthi umuntu usithela ngale kwethu. Lokho ngibone kuyiqhaza elikhulu alibambile phakathi kwethu. Ngiyacela abantwana bakaNkulunkulu asikhumbuleke ngaye. Ngeke ngilandele iminingi kakhulu ngasa. Nkosi busise nekuzwini. Bese ngikhuleka ezweni sabakhwanazi bese ngibikela abafundisi ngamahlelo ngokuhlukana zonke ikhuleko ikhona nezombuso kahulumeni egameni lonyezi. Amen. Singumndeni wakwacebe ikhulu-ke sizwakalisa ukudabuka kakhulu ukuhamba kababumfundisi. Babumfundisi kithi-ke beyomzala uzala u-anti lamana nobaba bethu kwesizweni sakwacebe ikhulu. Sikhala kakhulu okay. Sikhala kakhulu-ke siyumndeni wacebe ikhulu nobukhosi wacebe ikhulu kulahlekele kanye nani badleje. Kodwa-ke ebekusithokozisa ngalesizwe lapha emfundisi ukuthi ubaba wakhe owayekhula nobaba wamshiya nefa likaShembe okuwukhoyo. Sale wasibamba isihlangu uzolala phansi ngakho insizwa nibona zingaka ngoba beke insizwa amabutho kaShembe le lokho yagida lokho kuze namhlanje. Bakhuleke behlala nabanewethu nalapho babumkhwanazi sakhula ngaphansi kwawo sibalandela uma bengena kwesimnyama sangena kwesibomvu bangena esibomvu sangena esinyama bayenje benza saficana mayibonga inkosi. Sizothi-ke hamba kahle-ke mhlobo wethu gazwethu mbona kakhulu uqamisile wazwa ulala phansi kuwo sithi-ke mela umzwa kwethu ukugana udade wethu hayi ingane yami umsisi omganile wasedlunkulu futhi lo lele lapha umzila wenyoka ungawubona nentsheni ngeke ubone isishebo sentombi yasemkhalidini. Angeke ngiqhubeke ngoba umfundisi ngizathi hawu kanti ube njena bafowethu silimele singalimele sabakhwanazi asilimele ngoba umfundisi akadutshulwa umfundisi. Umfundisi akathakathwa umfundisi. Angeke sisho ukuthi uthakathiwe noma ngabe uyabona angeke sisho ukuthi uthakathiwe. Umfundisi uhambele endleleni kaShembe. Lo mfundisi lo ufana nemvu ongayibambi ngakhali isihlabe ingakhali. Indoda elithule ngisho ungayifika uyincize. Uyabona mina ngize ngigugele emabhasini ile nsizwa yangibiza. Ngathi mina ngishayela ibhasi mina ngikwazi ukukhuluma. Wathi uzokukhuluma nobani hayi ngeke. Wathi uhambe uyosheka ukuthi bangakuthatha yini. Ngabe iloli ngemva kweoffice emabhasini kusempangeni transport ayile ngifika manje amaqula namanye abantu. Ngabeka ngangena ngathi ngifika nje ngiphethe ibhasi. Ngathi lesizoqasha letha yini wenzezwa umkhwanazi nomdletshe sizovala ibhuku ngesibola sila. Sithi impanga siyalimela ngoba ne uhambe kahle
uye kwabakwenu ngiyakwazi ukuthi akho ndawo la uzoshayisa khona uzohamba ngendlela emhlophe uzofika emndenini wakwenu ngicela ukushiya usujahile lo ndoda senzo unika ngigijima angeke mina ungivale Mdletshe ngingakhuluma mina kuze la akekho ngaphaka amathi wo ungaphuma yena sebemdidinga lapha uzokule ngiyabonga Nkosi yethu simakade ade wena ulithemba lethu Nkosi yethu wena simakade khona ungezakala kabi kodwa ke iqiniso lithi hayi makuthiwa ubekele bhuti hayi ngizongithetha zabona phela kunayithi khona ngiyeza uhlohla mbani hayi kodwa khona ngabe kuthiwa usubekile ngicela ukukunikeza deputy mayor ukhumbule mfethu iNazareth ngaqedi ngomndeni thank you cishe ngadedela umuntu ozokhuluma ezinye izinto kanti ufuna ukugadwa okhulumela amakoti basemdletsheni umama Masiya kanti ke ukhona lokukhulumela amadodana uZipho ukhulumela auntie abenze bonke bafowethu ukhulumela ingane zamantombazana uMpume ake benze bonke nje ngokukholwa mhlawumbe ungathola sekukhuluma ababili hayi inqwaba umsindazwe siyabonga uthi kumsindazwe asikhathe amen bangcwele uzisho yena beze labe bengibabiza abathanda ukuphinda ila emhlambini kaJesu Baba Mthunye womakoti egameni lomakoti sothi kuhambe kahle ubaba ube umuntu othobekile asazi bubi ngaye singenile singomakoti emdletsheni akukho kube esifaziyo ngoba ubaba ube umuntu ophansi sithi akahambe kahle ubaba ushembe unyazi lezulu lumkhanyisela indlela yakhe ngiyabona Amen